Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Umculi kaMaskandi owaziwa nge-celebrity elisha uthi uphuphe ibhova likadikadika likhuluma naye. Lo mculi owaziwa nge-celebrity elisha wazakhela kakhulu udumo ngengoma yakhe ayikhiphe ngonyaka odlule ethi iyabangqubuza Inqama. Lo mculi uveze lezi ndaba ezinkundleni zokuxhumana lapho ebhale khona ukuthi izolo ngiphuphe ibhova lithi mfana qhubeka njalo mfana udlale ingoma emnandi. Lathi mfana ungawangabaza amandla akho, unamandla amakhulu kule ndima. Sonke sime eduze kwakho mfana, sigade ukuthi khwasha khwasha sikhuze iji, udlale ngoshuni wakho mfana, ungafanisi nomunye. Ngelinye ilanga abaningi abayoza ngemumva befuna ukudlala ushuni wakho Nqama yethu. Lo mbhalo we-celebrity elisha ususomkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana lapho abantu abaningi bebephikisana nalo mbhalo weNqama yethu, abanye bebemncoma bemhalalisela bethi akaqhubekele phambili. I-celebrity elisha lifike kwazwakala emculweni kaMaskandi ngonyaka odlule likhiphe i-EP eney'ngoma ey'nhlanu. Enye yengoma yahamba phambili iyona le ngoma yakhe ethi iyabangqubuza Inqama. Ngisho umthandeni umfoka Manqele igcokama elisha uze wakhipha ingoma lapho egadla kulona i-celebrity elisha ethi akalizwa nhlobo sidalwa. I-celebrity elisha libe selinikela ey'nkundleni zokuxhumana lamamezela ukuthi kwi-albhamu elizoyikhipha kulonyaka lizoyiphendula le ncwadi ebhalwe igcokama elisha. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.